Yebo, unjani bhuti? Unjani baba? Oh nakho zaqala inkinga Hayi baba, hayi azikho inkinga eziqalayo baba, nginodaba lwakho lana. Ngize ngalo nje azikho inkinga ongathi ziyaqala. Njengamanje ngizama ukusolve inkinga phakathi kwami nawe. Uzama ukwenzani? Ngizama ukusolve inkinga phakathi kwami nawe. Azikho inkinga ezikhona. Yini bese ngeke sikhulume ekhaya? Yebo. Ngoba ngeke sikhulume ekhaya mama. Angithi phela kuneyinkinga phakathi kwami nawe la ngalo mfana lo othandana naye. Mfana njani? Lo othandana naye. Ungazongihlanganela wena. Ungazongihlanganela wena. Umfana engithandana naye. Umfana othandana naye lo umfana uThabo. Oyazi le ndaba kanti baba le ndaba oyazi ngoba manje umama ngathi ngibuza mina ungibuzile lana wangitshela ukuthi wena uvumile then nami ngathi ngavumanga. Uvuma kaSimba yini oyivumile? Uvumile uThabo. Awukwazi ukuthi uzothi uphike yonke into ngoba phela lento mina ngifuna bese ubale, ngifuna ube yipublic yaziwe wonke umuntu. So awukwazi ukuthi ungaphika ngoba mina ngenzela ukuthi ukwazi ukukhululeka nenze izinto zenu kahle ninoThabo nizenze ngokweqiniso futhi kazi ukuthi izinto zenu zihlelekile ngoba mina sengiyashoda futhi uThabo bengimtshelile naye ukuthi ngoba sengishodelwa nje ekhaya sengifuna ukuthi ke manje ke into eninenze ibe public. Mapholoba. Ukulalele baba. Ukhuluma mina ke manje. Ngizwa kahle baba, akukho engakulalela. Leyo nto leni ikhuluma lapho abasimba. Hayi ayikho lo nto, ayikwazi baba. Awukwazi ukusho kanjalo. Angithi wena osifakela sikhona manje. Hayi baba, akwazi kwenzeka kanjalo, asikhuluma iqiniso nje sazi ukuthi njengamanje sibhizi sisolve lento wena noThabo into yenu iba public siyazi ukuthi iyahlala wonke umuntu sihlale phansi nezingane sathi siyayixoxa siyayisolve. Mina ngifuna iqiniso cha baba, angifuni izinto eziningi ngoba mina into engifunayo ngifuna kube neqiniso ukuze ngazi ukuthi uma ngabe nginenkinga ngibikela uThabo ngoba phela wena usuqonde kakhulu usuhlangene kakhulu noThabo. uThabo kube uyena ozokwazi ukuthi angitshela ukuthi khona izinto esishoda ngazo okanye khona izinto esinenkinga nazo la ekhaya ngazi ukuthi ukhona uThabo ngoba phela ngifuna into ethi ukuthi iqonde ibe straight forward. Ihlola Shezi yebo baba. Usatha isibindi sokuthi uthengele uThabo imoto umkhiphe umenzele yonke into kodwa izingane zakhe ekhaya awusazondli ngendlela efanele. Angiyazi leyo nto nikhuluma ngayo, angiyazi yonke leyo nto mina. Kusho bani into ekhulunywa baleko? Kusho yena umama wakho nje angithi kuyimanje ngikhuluma naye. Uyahlangana. Sejako umbuso manje sehamba uzongihlambalaza kumakhamera. Uyodeka umbuso manje. Uyokhohle zonke into engimenzela zona ekhaya uyayikhohle. Nabe bengicela ukuthi usale silivuma iqiniso ngoba manje vele mina sengimtshela umama uphela abangisebenzi. Ukhuluma ngayo lokho.